Jesus Christ is Lord. English Ecclesiastes. So yes, siyabonga uNkulunkulu uNkulunkulu Jesu. Bana nje sesikhuluma last week. Sikhuluma last week. Ukukhumbulayo. Sasithethe ngantoni last week Saturday. Yes, nangu. Ukuthi na umuntu omele akhe kahle ukuze sisekelise uJesu Kristu. Amen. Amen. So mhlawumbe into okuncane phezulu amagama lawo bese siyasho kule ndawo egameni likaJesu. So funda nje chapter 12 verse 1 before sifunda socela ukusisi asithandazele izwi abese siyafunda izwi. Amen. Sicela izwi lana chapter 12 verse 1. Ithi futhi khumbula umdalo wakho emhleni kushabako. Zakafika izinsuku ezimbi. Yakasondela iminyaka asho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Amen. Amen. Sizokhuluma ke futhi khumbula umdalo wakho emhleni kushabako. Yakafika izinsuku lapho thina angithokozi ngayo. Yakafika iminyaka lapho thina manje sathokozi ngalutho egameni likaJesu. So uma sibheke bazalwane benkosi yabona indawo isikhathi esiphila kuso. Sibheka isikhathi sokugcina. Lapho khona inkosi Jesu ingabuya noma kunini. So njengoba sisaphila kanje umuntu sesenzele umusa wena ephileni kwesilungise ezintweni zonke siqonde ehambeni kwethu. Amen. Amen. So njengoba into esitena uJesu manje usahle mhlawumbe uhlelo somusa egameni bonke abantu abaphila emhlabeni balungisa indlela zabo. Njengoba balungisa indlela zabo neminyaka yakhe yasondela wena ukhulu bamdala iminyaka inkosi Jesu kubuya kwayo yasondela egameni lomuntu ukuthi wesondela nje usondela so kunale futhi wena ongayaziyo ukuthi usendlulisa iminyaka mhlawumbe ukufa ngafika aqala empilweni yakho noma uJesu angabuya aqala so mhla uJesu ebuye ezemhlabeni so akezanga ilanga ngabantu kena abangamthandanga so uzele abantu abamthandile benza ngendlela yabo. So umuntu kena ophilayo mhlawumbe aphile empilweni kwakhe abe aphila akhele phezulu kwaJesu Kristu. Ekuluma ngakhe kahle akhele endaweni yakhe the time akhe phezulu Jesu nomthamo sekahambile semdala sekufa umsebenzi yakhe ikwazi ukuma le day ufika ilanga lomlilo bazalwane egameni likaJesu. So namhlanje ngikhumbula ke umdalo wakho
emisheni obusha bakho ngafika lapho thina angithokozi khona egameni likaNkulunkulu ngoba kwefika isikhathi khona abantu baphile basidale ngemisebenzi yabo abayenze basaphile emhlabeni njengoba nawe umncane kanje sofika khona isikhathi abekhona uJesu azobheka incwadi zakathona waphila kanjani usemncane wahamba kanjani usakhula egameni likaNkulunkulu uzalwa ihlasikile sosile kina hambani kahle noNkulunkulu uJesu enengamukeli last week nabalanga ukuthi ngamukeli uJesu uJesu zanimthole ke mazini ke nihambe kahle nikhumbule ezintweni zonke njengoba niphila nje seniphila ngaphansi kwesandla sakhe so njengoba niphila ngaphansi kwesandla kumele asena njengoba niphila kumele azihlolisise kahle every time kumele sihamba kahle nenkosi uJesu mina ngisaphila kahle nenkosi uJesu ngoba uma phila nenkosi uJesu imiqabangeni yakho amelanga nje uqabanga izinto ezimbi imiqabanga futhi nje ukuphileni kwakho ukuphila le ndawo le amelanga futhi nje manje usindisiwe manje ukukhola manje uphinde futhi uthi wenza izinto ezirong nje ukuphila nje mhlawumbe sikwemamele ngizwa ama house play uhlupha abantu yabashaya uyabahlukumeza bangahlukumeza no kanjalo zona akusibona ukuphila kahle kuKristu Jesu lo so uma wenza imisebenzi emibi sobe khona isiqaqona kusenza kwenze la ndawo le uyilande ngayo so uma uzilanda ngayo uma wehlule zohamba uyolahlwa elahleni okunaphakade uzokwazi ukuthi ungathi uyathandaza uma ngathi wakho luphele uyasakwazi ukuphela isikhathi sokuphela sebe sisiphelile amen amen phakathi phila kahle uhambe kahle bathi namazi uJehova umdali wakho emshini obusha bakho ngathi ngiyakuthi angithi angithokozi khona manje uphila nje kanje phila nje umazi umdali wakho njengoba uhlala phakathi nje wazi namina umdali wami ngafuna ngikhulume kanje ngafuna ukuba ngenze kanje but ufuna ukuthi namina ngihambe kanje ekuhambeni kwami konke amen amen so yilo mazalo namhlanje la umuntu kakhulu uthina njengoba uphila ngaphakathi ngazi umdali wakho phile kwakho uphile uqondile ekuhambeni kwakho ungahambi kwakho ukwazi kwehlulile vele kodwa mayihamba ukwazi kaNkulunkulu ukuthi empilweni kwakho konke uJesu abe ngumlamleli wempilo yakho hayi umdali wakho phansi uJesu abe ngumlamleli wempilo yakho uphile nje uqondile ufunda iBhayibheli lakho uthandaza loluthe impilo yakho uhlase nomthandazo wena ukwazi ukuqina kahle enkosini ukwazi ukuqina kahle ephileni kwakho konke amen amen Jesu Kristu inkosi Jesus Christ the Lord amen oke mazabazalwana thina mazi umdali wakho emshini ophila kwakho ngabe iminyaka thina ngithokozi khona egameni likaJesu uphila nje ufika iminyaka khona umuntu azokujaja bazalwane imisebenzi yakhe yenze semhlabeni so uma uphila kahle uyakwazi ke naye ukwazi hlala nenkosi uJesu kunaphakade but uma uphila kabi umsizwe izungafuna uphenduka usazojaja wehlulela ngokwenza kwakho okubi uthe nje ngithandaza ulubhizi ukhweba abantu uzojaja lento leyo umuntu masikumva izwi ungaphenduka uzojaja usena wezwa uyangazange uphenduke so uma sinyala la nothina sipholisiwe sisonilanda thina no hambani kanje bakwethu sizokwazi ukuphila hambani nje ukwazi ukuqina libe namandla enkosini yethu uJesu Kristu so all the time uyazi mina every time work ukuthi Jesu ngiyafuna ukwazi uthandaza all the time uthandaza ufunda izwi wena ehambeni kwakho konke umkhumbule umuntu ongumdali wakho akwazi uqondisa ukuphila akwazi ukunikeza amandla nokuthembeka kuye uJesu Kristu uyinkosi Jesus Christ Lord amen amen Jesus Christ